Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe indaba eshisayo. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili uMkhanyakude TV. Bazobingelela imantshi yasemalahleni abasolwa abayisithupha okuba kubona nephoyisa njengoba betholakale nezimpahla ezabiwe emalahleni empumalanga. Iphoyisa elineminyaka engu-45 yobudala eliwumseshi liboshwe nabanye abasolwa abayisihlanu abaneminyaka ephakathi ku-24 kuya ku-50 ubudala laphana weNkandla. Batholakale nemoto namaloli amabili laphana weNkandla. Kubikwa ukuthi enye yenqola bekade ilayishe amafutha okupheka, intengo yakhona i-1.3 million. Iveni labikwa ukuthi letshiwe eminyakeni emihlanu eyedlule ngo-2017 eGauteng. Mina ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini owakho ukuphawula. Ake sidiwane laphana kwi-comment section ngizwe ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula. Uma umusha ngiyacela wenze okulungile ucindezele subscribe, ucindezele nebell ukuze uzothola ama-notification njalo masipost. Indlela zami zaqala zakhanya, impilo yami yaqala yathatha, ingakho ngibonga idlozi lami manje